Asithathe leli thuba sibongele uDunudunu umfoka Manqele ngokusifaka onyakeni ka-2025. Ngifuna ukutshela yonke imikhanxala eyizitha zami ukuthi msunyonyoko ngingenile onyakeni omusha ka-2025. Qhubekani nje ningizonde khona ngizoqhubeka ngingene eminyakeni nje emisha ezayo. Siyambongela uDunudunu uNtunsulu umfoka Manqele ukuthi usifake kulonyaka. Nganitshela abafana bami ngathi uNtunsulu uzowuhlukanisa unyaka ngoba indlamlenze ayikho kule top 10. Awuzwe nje, ayi yabona intunsulu abafana. Hayi ayi ngantshela ukuthi intunsulu izosifaka ku-2025. Awuthi nginikhombise ukuthi ngidlani njengoba singena onyakeni omusha nje. Awulabo sibhono sami uyezwa. Uyabona la kule glass kuhlangene three things. Khona ama-ice, khona i-Younger Master, nansi i-Younger Master. Uyayibona ukuthi ikuphi? Awuthi nginyazi. Yebo, nansi. Khona iJameson kule glass. Khona iJameson. Nansi iJameson. Nansi. Jameson le. Nansi. Yebo, ikule glass. Ngibona i-extreme. Nansi. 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 Kule glass. Inqaba kagcwele ifridge ukuthi aliveli. Khona i-Red Bull kule glass. Nayi. Nayi. Ziningi izinto ezikule glass. Yabona. Mayiphela le glass. Ngizobe sengishaya nali wine, nali. Angingalivuli. Kanti khona elinye ibhodlela leJameson nalo engingakalivuli. Nali. Alikavulwa ke leli. Kuyanyiwa. uNtunsulu usifakile onyakeni bafana. Kuyosinda wabaleka. Hhayi kuyosinda wafayo ngoba wabaleka usazobani. Emele ngiyakuthanda. Nayi le glass kazwelonke engifake ku-2025. Barabara-pe-pe-pa. Asumbarabara-pe-pe. Bantshela ukuthi uNtunsula uzowuhlukanisa unyaka. Beka-ke mina ngiyibhuthisele ngenjabulo. Hhayi, angisangani ekhanda phela mina. Hawu! Nisisilima besazi ukuthi uNtuntulu uzohlukanisa unyaka. Ngisho isilima besikwazi lokho. Engekho uKhuzani. Asumbarabarapepepa. Asumbarabarapepe. Asumbarabarapepepa. Asumbarabarapepe. Yabona mina ngihlakaniphile mina. Mina ngiyayipopola ingozi. Ngeke ngilongi ngiyiphuthisela ngenjabulo. Yilo ngidaza inkani e-empty. Inkani engena reward. Angisangane ekhanda mina. Welelelelele. Uyabona nje njoba intunsulu ihlukanisa unyaka. Ngijabule kabi ngingene kahle onyakeni. Ngingene kahle nje. Angibanga ne pain in my heart. Hey Fosek, dlala intunsula wena. Adlala amasimba lawa thina. Yabona lento yokungena onyakeni omusha nenhliziyo ebuhlungu yokuthi hayi, ubani ohlukanisa unyaka. Ingoma kaNtuntsula besiyitalabha, kodwa okusalayo imnandi. Besiyitalabha yona, kodwa yona imnandi. Ya, akusanganwa la. Awulabo siponono sami, uyezwa? Hey, abubuningi utshwala, abubuningi, abubuningi. Awulabi, awulabo siponono sami, uyezwa? Asumbararapepepa, asumbaraparapepe. Uyabona nje, thina singenamona, sijabulele. Nayi intuntula, ngiyayidlala, ngiyidlala esipikheni sami esikhulu. Nayi ngiyayidlala, nayi, nayi. Anginamona, intuntula ihlukanisa unyaka ngegusha, igusha featuring Mahuda. Anginamona mina, ngivume kuqala, ngenza ividiyo, ngavuma, ngathi uNtuntsula uzowuthatha unyaka. Ngabeka amagama amnandi, ngavele ngachazeka. Mawunomona, ungene nenhliziyo ebuhlungu, ungene nenhliziyo embi onyakeni omuhle. Isikhathi manje u-12:45. Ilali lale, ilali lale, ilali lale, ilali lale, ilali lale. Ithombe. Hey bafana. Uwe lo. Laba bafana badakiwe, bayaya. Hayi, ungachithi. Athi TikTok le. TikTok, ngenza ivideo. Video. Hey. Ah, sashita. Buka i-account. Bona. Chaka shisa. Amapedi. Akazi next labantu. Ah, amapedi next. Vuzani bafana bami, vuzani bafana bami. Shita wena. Akunabhiya, shala. Siyakona la shana. Qedani, qedani. Shana, sha. Shasha. Shita wena. Shisa. Aye. Ungawini. Ngeke. Shita wena. Yabona la usithama wena wine. Lelo mfundisi, shita wena. Fresh things. Siya siya train wena.